Tin lo slender. Uthakanali. Uzoba ne reason makunama ARV. No. Masters ihlulu babakhe masters. No. Yabona isigangeni ungangena uthaba. Lista, wathathi olista kabhuti wakhe kozuboshile. Or pass. I wanna smash. Shop. One come up. Enjam. Enesh. Who we unga smash elephant? I'm chased. Hello. Nambona sekahleli kanjani ukohle nokohle usibeka ngidele labona lento ohleli kiyo ngicela ungene kiyo bekuhlelele umasipala uzokulanda iVory hamba test angazi la bheka ngathi uyinkukhu egqoka abo flags uyaphaka bheka njani awumameli inkinga yakho awumameli Akekho plan for mina type shit. unuka indlala yayibona mara yini yayibona mara yini Ubakhe like abu like abu hotel like I understand. Snacks my sister. ha ngisla ingizakho ngiyacela ne inkinga zogeza ngaphakathi nophezona zakhe nompokotele kuhamba nonso qeda lapho ngifuna ukwenza ngathi Why is too much? Hello. Alright. Ban kamalak. Mhlanje. Iboxing angiyithandi yabo. So angeke ngimsmash uChero nesiphongo ngathi dlala iboxing. Alright. Showcase. Umoshenga ukuza ngomsila wehash la kule show. Sesikuwe manje. Sesikuwe. Ngibone umbheka ngamanyama. yabona mara yini ngekhala fashion eskipe siphelile ungazolokhu yini igama laso That's a bar. lapho phuma khona cabanga ukhuluma ngeSwazini eMall Africa marakai mara izwa last time I checked into criticize ngazo maybe kibo basafisa ukumthengela Let him cook now. Let him cook. I said let him cook. Thani smile sakho ne. ngiyabonga Ngicela usmilele futhi. Hayibo. Nehasha linamlomo ongaka. Akusuka umnyama obunomali lobu. Insila nje igcwele siyasi. Jordan lo orini ngicela nizumeni shem iJordan lo orini mali wona ungenathi mali wona ungenathi ngithi Jordan orini ngathi sinkwa sasesipala sibona shaka ayihamba ithi Sonke. Ayi akekho uRonaldo wegame. Awukwazi ukudlala ibhola, ungipasa kanjani? Ngazosiqinela wena. Njengeshwaba apha mncane. Benz kwakhe. Mani light. Yeah, guys, ayikho order la nisixoleleni. Nisixoleleni guys ongana order. Sibaba. Uthamelon kunjani uthamelon ngishapha ngishaphi ngiyawabona ama guest ayashisa ama sauce lethela uzola eventini usembiseni ngizokuvulela ikhawash ne vulela ikhawash ne tutula Okay, bafethu mvuleleni creme. Bounce, mphatheni imali ni. Ufuna simboneni. Ushap. Ubani igama lakho? nokuthula No, ngifuna leli vele abakwazi ngalo.
Why bakubiza kanjalo? Jalo ukhipha izisu ne. Uyamuthi ufuna ukuthi wenza abantwana abancane amadlozi. Ne Fake emuva. Kwamele uyengale next time ama male and enye into ku ID noma ungazenza ini babhale ukuthi male not female. Yangithola. Tyler. All right. Kanti ubani igama lakho lamampela ayile lokuthanda ipipi. Yo. Awu. Emambe. So good tears after tears. Aperwala lilo. Coffins after coffins mara madoda let's not forget lapho down below ningakhohlwa ukuthi umshina from the hotels gang bafethu lento noma ingena check mara sayiphakamisa madoda mina ithembisa inkulu for mina ngeke ngiphakamisa igcwele ngabathakathi nabantu abaninhliziyo zimi mina ngiwana uthami yangithola mara shara to ukagiso uthami abo ghost club siyababona ne mara ukagiso bafethu ukagiso nguphi nguwe all right why abantu ababi bathanda into ezirasayo all right ngicela 360 ngifuna ukubona ukuthi umuhle emuva or phambili because phambili angichazanga ngithi ngibone emuva awufuni abona ipride yakhe abantu abahle maye umubi Yo. ubani igama lakho Awu. Mamrubi Emambe. Mamrubi all right thingizwe uyakhahlela noma ungayenza so ikhwapha amaluka liyanuka nalo liyanuka ngicela 360 aniyazi 360 ukrounda ngicela 360 till take the whole day ne Yo. akachazi lo ngasimesha lo yo wisumpedo wena kwamele ube ku budget mangitshola nawo ngithenga umphedo mara nakhona uchaza ungathanda ukuhleka unuka umlomo hayi hello atatazini Yo. right guys lo ayi ukuthi ngiyamsmasha ne for this year ukuthi amajita fela mphonse nga something sengiyabacolisela bhekani bafethu lesi measure pass igame yangithola kuliwa ivibe yangithola bheka bafethu uNkulunkulu akasiphanga ngokufana yangithola mara mina icamera ngithandi mara mayingakimi awuthi yami hello all right ibele lalenga ngathi nje eceda ukuzala yini ipentil semadolweni lidonse alibeka nawe ucathi ngiserious yini sanokugehla ipentil Emambe. all right okay umuhle wena uyazitshela bheka ne Uzwile uyakhuluma. Ungitshela ngosmile take a lot. Okay obvious sure. He's taking a lot. But when you're going through a lot yangizona. Yes why? Mina into ngihlula ngayi1 ukungagezi kuphela. Even ne record label yakho nibiza mshini hub because ngi role model yini. Yilo mliso nenqonde silufezela mshini obvious yilo mfana. Ngoba ngathini yilo mlisa woza. Uyayibona manje yabona kwenzakalani icrowd angifoster ukuthi we wanna party. Uyangisola yezwa yilo mliso nenqonde silufezela mshini obvious yilo mfana akomuhle ne mara ne ngithanda idiscipline yakho une discipline yabona lo mntwana lo mambona uthi I'm better Sira ngisengiyabuya kuwe next time unganuka igaliki. Yes, not nice, Papa. I told you can eat more wine with pap. What's up guys, it's your boy Bongani. I'm with your girl ubani igama lakho sorry angikubuza ukuthi ufuna ARV ngithi ubani igama lakho uLebu bathi uze ngo6 sathi uzolanda ARV clinic Bowuthini? Ngithe Gimi. Mina ngiyakusaba ufune condom udinga iplastic lesasko. Makushaba ngayo. Ngangibophisa wena sike.